Duze kwami umuntu umzilekazi uXolani Mfoka Khumalo. Sibonile ungenile lapha phakathi. Sicela nje usilandise ukuthi kwenzakaleni lapha phakathi. Into engakutshela ukuthi lento besho umphakathi ukuthi kunama drugs lapha. Kuyiqiniso. Nami ngithi ngiconfirmile. Yes. Leya flat sayi raid before. Sabopha 7 yamadoda. Amadoda ngaphandle waseNigeria athengisa ama drugs. Yes. So today singenile namaphoyisa futhi. Kutholakala amadoda awu4. So this proves ukuthi information noma intelligence isemphakathini. Yes. Ayikho indawo ongaya kuyona noma isikolo ongaya kusona uyofunda ngeintelligence. Abantu abahlala nezigebengu yithi umphakathi. So it's us that we know. So singenile namaphoyisa wasebenza kahle kakhulu. Yes. Futhi asihlalanga isikhathi eside nje kube into yamasinyane. Yes. So ngobonga kakhulu amaphoyisa ngokusebenza ngokukhandla. It's time as South Africa to believe emaphoyiseni again. What we are doing sibuyisa idignity yamaphoyisa. Igebengu lezi ezisemaphoyiseni izenza ukuthi umphakathi ungawa understand. But you must know as South Africans ukuthi they are honest police officers who want to work. So iyona nje into engifuna ukudlulisa nje ukuthi sisebenzile kusebenzekile and ngiyabonga nje ngokuyiphatha kahle komphakathi ukuthi singamoshi lutho. Our plan today was to walk. Angithi kusekhaya la. Yes. Khaya uma utanasi wenze noma yini oyifunayo uqimba uhambe nje kamnandi ungaphazanyiswa. So sikwenzile lokho sijabule kakhulu and le building ehlala ekhalwa ngayo sikwazile ukungena kuyona. Amen.